Asiphinde futhi sibingelele kuba bukele be-Transformation Live. Siyacela ukuthi niqhubeke ni-like, ni-share, ni-subscribe. Kunolunye udaba engake lensizwa ngakhuluma nangisho emsakazweni. Lukhona lapha epagini luthi usizi lwengane okwabikwa ukuthi ishonile esbhedlela kwahlabisa. Kodwa manje kuvela ukuthi yagana e-Eastern Cape. Lolu daba ngangikhuluma nensizwa ekuthiwa uMusazulu eyasenodeli eMtubatuba. Isiyakhe enodeli kodwa umuzi wakubo wasuka kwahlabisa endaweni yasenhlwathi. So-ke wathi meseganiwe yena uMusazulu wayesesuka enhlwathi kubo wayokwakha eMtuba endaweni yasenodeli. La sehlala khona namanje. Uthi kuMusazulu eminyakeni ephakathi kwa-1967 or 1969 ngalezo khathi kanje, noma engasawukhumbuli kahle unyaka ngoba naye wayesemncane. Uthi-ke lo baba kunosisi wakhe akamlamayo, okusho ukuthi mdala kunaye lo baba. Usisi mdala kuna lo baba lo, kunoMusazulu. Usisi lo igama lakhe untombazana Julile Zulu. Untombazana Julile Zulu wazalwa ngo-1958. Shuthi njengamanje umuntu osewumama lo ubheke ukuba ekubeni ugogo njengamanje. Ngesikhathi esemncane lo Julile Zulu le endaweni yakwahlabisa. Ngesikhathi esemncane esemncane nje seyingane wacela umamncane wakhe ogane kwaMhlongo khona endaweni ukuthi azohlala naye amphathele ingane ngoba wayengakangeni esikoleni lo sisi wakhe lo Julile Zulu. Kushuthi wacelwa nje semncane. Nangempela kabazali bakaMusazulu bavuma ukuthi uJulile ahamba ayophatha ingane lapha yakwamamncane wakhe kwaMhlongo khona endaweni yasenhlwathi kwahlabisa. Imizi lena ayiqhelelene kakhulu, shuthi lengane yakwaZulu yasuka la yayophatha ingane lapha kumamncane wakwamhlongo. Lapha kwaMhlongo ubaba wakhona oganwe lo mamncane okuzophathwa ingane yakhe. Lo baba wala kwaMhlongo wayesebenza esibhedlela kwahlabisa. Uthi-ke lo baba, uthi-ke uMusazulu kwathi nje emva kweinsukwana efikile uJulile kwaMhlongo, ingane yakhe usisi wakhe lomncane efikile kwaMhlongo, wabe sephathwa umkhuhlane. Wasethuba wakhe wayesethuba bola ekhaya kwaMhlongo uzohamba naye ingane esesibhedlela ngoba yena njengoba esebenza khona nje esibhedlela ngeke akhokhiswe. Ngale minyaka ke wawukhokha ama esibhedlela. Izinto ayisafani, zayingafani namanje. Nangempela wahamba naye ingane uMhlongo yafike ya-admit esibhedlela. Shuthi uMhlongo uhamba nengane uhamba nalengane efikela ekhaya izophatha ingane yakhe, izophatha ingane kankosikazi wakhe. So wabe sehamba naye kuMhlongo esibhedlela ngenxa ukuthi siyagula. Lapha wayesibhedlela kwahlabisa eyala la njengoba wayesebenzela khona. Yafike ya-admit ingane esibhedlela, wabe sehamba kuMhlongo eya ngalapho asebenzela ngakhona. Kodwa khona ngaphakathi esibhedlela kushuthi wayeseshiye ewodini yena. Lengane wayibhalisa ngokuthi eyakhe, yase isala kuleli gumbi eyayifakwe kulona. Lengane yakwaZulu kodwa angithi kuqala abantu bengenazo izitifiketi, umuntu wayibhaliswa nje ngokuthi usho ngomlomo. So kwakulula ukuthi ingane uthi ayingane yami le ngoba kwakuve izitifiketi zazingekho. So nalo baba kwaMhlongo wathi mayibhalisa lengane wathi ayingane yami. Base beyibhalisa beyifaka egunjini. Kanti ingane yakwaZulu efike kuyena izophatha ingane. Ingane ke zayingenazo izitifiketi njengoba ngisho nje. Wawusho ngomlomo nje uma uyibhalisa kube sekuphelile.
kuthiwa ngakusasa yabe isingcono ingane ngoba yayilalisiwe. Kuthiwa ingane yayiphuma ilokhu iyodlala phandle, ibuye idlule phambi kwalamabheji okuhlezwe kuwona abantu abeze esibhedlela. Shuthi ingane yayiphume udini izodlula la kuhlezi khona abantu isidlala ngoba yayisingconywana. Uma ilokhu idlala la ingane eduze kwabantu ababebamba ulayini, bese kuba khona ugogo wakwaNtombela oyaziyo lengane, wangakhona endaweni le eNhlwathi. Wayelokhu eyidlalisa lengane eyibiza ngomaZulu, eyibiza ngomaZulu. Aseyabuza kabanesi athi, "Hawu, wena gogo lengane wayibiza ngomaZulu, ngalengane sazithi yakwaMhlongo, thina ibhalisela ukuthi eyakwamhlongo." Wayesethi lo gogo, "Cha, ingane akuyona yakwaMhlongo, yakwaZulu. Umhlongo lona iye kwaMhlongo iyophatha ingane, so ubaba ke uMhlongo ngobe seyiletha la esibhedlela kusho ukuthi iyagula, wayibhalisa ngomhlongo kodwa yona yakwaZulu." Kuthiwa esethi amanesi, "Awu, omhlongo sebehamba bebuthi ingane befike beyibhalisela bethe zabo sifuna ukumlaya kusho njalo amanesi." Uzothola ukuthi le nkulumo yavela kanjani. Bese thi-ke amanesi, "Sifuna ukumlaya umhlongo." Umhlongo-ke lo baba osebenza la esibhedlela, kusho ukuthi kwakuliwa izimpi zasemsebenzini. Ngakusasa ebhasini lantambama elalisuka kwahlabisa edolobheni liye eNhlwathi, kwabe sekuphuma ukhondathi ebhasini seliseNhlwathi. Wamemezela ukhondathi ebhasini, angithi kuqala amafoni ayengekho. Uma kunomlayezo osuka edolobheni, wawuphathisa ukhondathi webhasi, kuthiwa ukhondathi webhasi akothi mayefika esitobheni esiwukuthi afika amemezela ukuthi. Mayefika esitobheni esiwukuthi imilayezo eyihamba kanjalo nje. Ngiyakhumbula nangakithi babe khona okhondathi befike behle bese bememezela ukuthi nokuthi noma kuzofika inkosi ngakusasa, babe memezela. Kuthiwa kusasa lungane kuzofika inkosi, kwakushiwo nje kanjalo. So ke ngakusasa ebhasini ibhasi seliseNhlwathi, kwehla ukhondathi ebhasini elalisuke kwahlabisa liya eNhlwathi. Wamemeza ukhondathi esesitobhini eNhlwathi, wathi ingane yakwaZulu ebisesibhedlela ishonile, abazali bawo bacela ukuthi kusasa bephuthume esibhedlela. Abezwayo lapho njalo bazowuthatha lo mlayezo bewuse kwaZulu. Bawuthatha-ke umlayezo bawusa kwaZulu abantu, kubuye ingane. Lase ledlula-ke ibhasi. Wafika umlayezo kwaZulu kubuye ingane kanye nakwaMhlongo, la ingane eyayisihlala khona, iphatha ingane kamamncane wayo. Nangempela abazali bayo lengane bavukela ekseni esibhedlela kwahlabisa. This was between 1969 and 70. Mabefika esibhedlela kwafike kwathiwa ingane ishonile yangcwatshwa. Bahamba bakhonjisa ithuna layo. Kusho kuxoxa lo baba wakwaZulu. Wayesemncane ke. Uthi bahamba bakhonjiswa ithuna elalilisha nje lalibonakala. Hayi bakhala babuye ekhaya kwakuphela kanjalo. Kwaba kuyigcina kwabo ke ingane ke. Ngiyakhumbula kudala bazokutshena abazomlando. Kudala umuntu mayeshonele kude kakhulu. Ukungcwatshwa komuntu nje nomaphi phambilini kwakwenza mina nje ukhokho wami not ukhokhokazi ozala ukhokho ozala ukhokho wami, ithuna lakhe kuthiwa lingapha kohlabisa, wayesuswa kwaNongoma egula, elethwe esibhedlela washonela endleleni wangcwatshelwa khona lapho. So kwabuya kwekhaya sengcwatshwa impahla. Ukungcwatshwa komuntu uqala wayevela angcwatshwe nje kufana noma eshonele eGoli noma eshonele eShowe, wayevela angcwatshwa khona lapho
ngoba indlela ukuthutha isidumbu somuntu nize nasekhaya yayingekho. So ke kwangcwatshwa sencwadi impahla. So umuntu meshonile nje wangcwatshwa kwangeyona iproblem. Nama njoba sekuyinkinga namanje ngeke kuze nikwenze lokho akuselula. So ke kuthe last year lo muzi wakwaZulu eNhlwathi wathola ukuthi lengane thiwe ngapha eEastern Cape isinezingane ezu4. I mean kuthiwa iseHarding. Thina ke siyayisithi iHarding ngaphansi kweKZN, but ngoba kukhona a lot of Xhosa speaking people lapha yasigcina sesithi kuse Eastern Cape. Kodwa kuthiwa lengane iseHarding inezingane ezu4 iyabonakala ngakhona inezingane ezu4. So ngigcineke lo muzi wakwaZulu uzama ukuyothola kushuthi lo usewumama mawuthi uyabuka usewumama lo lentombazane leyahamba kwathi ishonile lapha esbhedlela sakwahlabisa kudala. Cishe siwumama bathi nezingane ezu4 iganile ayifanga njoba kwakushiwo phambilini. So akwazi ukuthi yafika kanjani eEastern Cape ngoba amanesi la kwathi ingane ishonile emva kokuthi ethe amanesi azomkhombisa umhlongo. So these are complicated stories ezinye sibuye siyithole bese sidila nazo. So uyacela umndeni wakaZulu ukuthi uma kwenzeka kukhona umuntu owazi untombazana Julile Zulu ngapha eEastern Cape wakwahlabisa eNhlwathi makukhona abamaziyo sengathi bengavela udaba kolidala nokhululu nomevela mhlambe naye akasakhumbuli kahle, kodwa nje angikholwa ukuthi khona umuntu ongazi ukuthi ingakubo likuphi. Siyabonga kakhulu, thank you.